Ngicela sivule incwadi kaPetru yokuqala. Namhlanje chapter 1 uverse 3 kuya ku-12. Sayiqala ngesonto edlule uverse 1 no-2 la esabona khona ukuthi abazalwane bayihambi eyikhethiwe uNkulunkulu. Safundiswa nangalokho okukhetha ukuthi kwenzeke kanjani ku verse 2. Namhlanje ke verse 3 kuya ku-12. Ngicela siqale ngokuwafunda lamavesi. 1 Peter chapter 3 chapter 1 verse 3 kuya ku-12. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, owazizala kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu, ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaJesu Kristu kwabafileyo. Sibe nefa elingapheliyo, elingenasihla, elingabuniyo, enilondolozelwe ezulwini. Nina nilondolozwa ngamandla kaNkulunkulu ngokukholwa, kube insindiso eyokwambulwa ngesikhathi sokugcina. Engithokoza kakhulu ngakho, nakuba manje nidatshukiswa yilingo eyinhlobonhlobo, ukuze ubuqotho bokukholwa kwenu, okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo, kufunyanwe kube ngukubongwa, udumo nokutuseka mhla kwembulwa uJesu Kristu. Enimthanda ningambonanga, kuthi nakuba ningamboni manje, kodwa nikholwa nguye, nithokoza ngentokozo engenakuchazwa ngamazwi netusekayo. Namukela umphumela wokukholwa kwenu oyinsindiso yemphefumulo. Mayelana nalensindiso abaprofeti babefunisisa, becwaningisisa ngomusa okwaprofethwa ngawo ebeniza kwenzelwa wona. Baphenyisisa ukuthi yisiphi futhi sinjani leso sikhathi esakhonjwa ngumoya kaKristu owayekubo, efakaza ngaphambilini ngeinhlupheko zikaKristu nangenkazimulo eyakuzilandela kamumva. Bambulelwa ukuthi lokho ababekwenza babengazenzeli nje bona, kodwa kwakuqondene nani, njengokuba bakhuluma ngalezo zinto, nani esenizizwa ngabashumayela ivangeli kini ngomoya ongcwele othunywe evela ezulwini, lezo zinto iy'ngelosi eyilangazelela ukuyibona. Amen. Ipassage ende leso ibuka namhlanje, kodwa kunezinto eziwu-2 uPetru azama ukuzenza kule passage engifuna uyicinge masikhuluma ngayo, noma ngizothinta ama-details amaningi kuyona, kodwa bheka lezi zinto ezimbili. Okokuqala, uPetru ufuna ukudumisa uNkulunkulu, ubusisa uNkulunkulu, and ufuna nabantu abafundayo lento ayibhalile bamjoyine ekubusiseni uNkulunkulu. Into ambusisela yona uNkulunkulu, amdumisela yona, umusa wakhe omkhulu ekusenzeni ukuthi sizalwe kabusha, ukuze samkeliswe ifa elingcono kunawo wonke amanye amafa akhona emhlabeni. Petru udumisa uNkulunkulu, uyasimema nathi ukuthi asimdumiseni uNkulunkulu ngenxa yomusa wakhe omkhulu ekutheni asenze ukuthi sizalwe kabusha, khona sizonikezwa ifa elingcono kunawo wonke amanye amafa emhlabeni. Into yokuqala leyo uPetru ayenzayo, usibizela endumisweni. Ufuna sibe nokumbonga uNkulunkulu ey'nhliziyweni zethu, simjoyine ekumdumiseni uNkulunkulu ngalezenzo azenzile asitshela ngazo. Okwesibili, uPetru ufuna ukugqugquzela labantu ababhalelayo lencwadi kanye nathi ukuthi ey'nhluphekweni zabo babe abantu abanethemba, abanentokozo, ababekezelayo, abamthandayo uJesu, futhi bekholwa uyena noma zishi inhlupheko zinzima. Ufuna sibe abantu abagcwele intokozo ey'nhluphekweni,
sibe abantu abagcwele ithemba ebunzimeni beyimpilo zethu, sibe abantu ababekezelayo, abaqhubekayo bemthanda uJesu futhi bekholelwa kuyena noma inhlupheko isaqhubeka. Lezo zinto ezimbili okufanele uyicinge la masifunda lento. Bheka izathu zokudumisa uNkulunkulu kanye noPetru lento esiyifundayo. And then buka lezi zinto uNkulunkulu abiza ukuthi wena ube nazo noma ingabe inhlupheko zibhokile empilweni yakho kuningi obhekene nakho. Asiboneni ke lezi zinto kusukela ku verse 3. Makabongwe kahle kahle igama lisebenzisayo ublessed. Akabusiswe uNkulunkulu. Wangibuza umzalwane yakhumbula ngichaza kusho ukuthini ukubusisa uNkulunkulu. Siyazi ukubusisa umuntu kuchaza ukumenzela into enhle. Noma ukukhuluma kahle naye. Kusho ukuthini ukubusisa uNkulunkulu? Ukubusisa uNkulunkulu kuchaza ukumbonga, ukumdumisa, kahle kahle igama lisho nje ukukhuluma kahle ngoNkulunkulu. Ube nezinto ezinhle oyishoyo ngaye uNkulunkulu. Ngakho uPetru uthi asikhulume kahle ngoNkulunkulu, asimbonge uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Ngokwenze njalo yena ufuna sivumelane naye. Ufuna siyamukele lento ayenzayo sithi amen kuyona bese siyamjoyina ekuyenzeni i-calling leyo ukuthi nathi asijoyine uPetru ekudumiseni uNkulunkulu simbusise. Le passage esifundayo kumele iproduce indumiso kuwena. Mawulalele wezwa kahle wafunda kahle ukuthi uNkulunkulu usitshela ukuthini, kumele kube nento ethi blessed be the Lord. Kumele kube nento kuwena ethi makabongwe uNkulunkulu. Mawungayitholi leyo nto ukuthi awungizwanga kahle mangichaza noma mina engachazanga kahle. Cinga ke into ezokwenza umphefumulo wakho uqubuke ngendumiso ithi uNkulunkulu makabongwe. Nazi izathu kuPetru asinikeza sona. Owazala kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu. uNkulunkulu wasenza ukuba sizalwe kabusha. To be born again, kahle kahle amagama abeya kanjalo. Sazalwa okokuqala ngokomzimba, sonke siyakwazi lokho, kodwa uNkulunkulu waphinde wazala kabusha, okhomba ukuzalwa kabusha ngokomoya. Kithina sonke sisindisiwe. Okokuqala ukuzalwa kwenyama, lokuzalwa again, to be born again, kuchaza ukuzalwa ngokomoya. Masichaza nje kafishana, ngifuna ukungena khona kakhulu, kuyini ukuzalwa kabusha? Umuntu mayethi what is the new birth? Abazona babizwa ngabantu abazelwe kabusha, kusho ukuthini masichaza? uJesu uyasiza, ungavula amavesi ngizokukhothela nje wona. KuJohn chapter 3 uJesu ubiza ukuzalwa kabusha ngokuzalwa ngamanzi nangomoya. Uthi kuNicodemus ku chapter 3 uverse 3, ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa kabusha ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Bese ku verse 5 eyasitshela ukuthi yini ukuzalwa kabusha, uthi ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke angene embusweni kaNkulunkulu. Ukuzalwa kabusha, ukuzalwa ngamanzi nangomoya. Kodwa sikasizakali kahle. Yini ukuzalwa ngamanzi? Yini ukuzalwa ngomoya? uJesu lamagama awasebenzisayo uwalanda encwadini kaHezekeli. Thangi ngikufundele khona uzobona masinyane nje ukuthi asho ukuthini. KuHezekeli 36 uverse 25, ngiyakunifafaza ngamanzi, nawa lamanzi, ukuzalwa ngamanzi. Ngiyakunifafaza ngamanzi acwebecwe, izwa ukuthi amanzi enzani. Nihlambuluke, nginihlambulule kukho konke ukungcola kwenu nakuzo zonke izithombe zenu. Amanzi achaza ukuhlambuluka, ukususwa kwezono ezabo kwakukhonza izithixo, nathi sisuswa lapha abanye bethu. Ngakho ukuzalwa ngamanzi kusho ukugezwa ezonweni zakho, kuchazwa ukuxolelwa izono. Kuchaza ukuxolelwa izono ukuzalwa ngamanzi. Bese sikuverse 26 uHezekeli mayiqhubeka, ngiyakunika inhliziyo entsha, ngifake umoya omusha ezibilini zenu, ngikhiphe inhliziyo yetshe emzimbeni wenu, nginike inhliziyo yobuntu. Ngiyakufaka umoya, nayo le ndaba okuzalwa ngomoya, uyabona ihlangene la. Ngiyakufaka umoya wami ezibilini zenu, ngenze ukuba nihambe ngezimiso zami, niyakuyigcina izehlulelo zami futhi nizenze. Yokuqala nizoxolelwa izono, ukuzalwa ngamanzi. Okwesibili, uNkulunkulu ufaka umoya wakho ongcwele kulabantu, enze inhliziyo yabo iguquke.
akhiphe inhliziyo yetshe, afake inhliziyo yenyama. I-outcome ukuthi bahambe eyimisweni kaNkulunkulu, okuchaza i-transformation. Umuntu uma ezalwa kabusha uyaguqulwa ingaphakathi. Khishwa inhliziyo endala, faka inhliziyo entsha, bese kushintsha nezenza, aqale ebe umuntu manje olandela iy'miso kaNkulunkulu. Ukuzalwa kabusha-ke kusho lezi zinto-ke ey'mbili: ukuxolelwa kwezono zakho nokuguqulwa kwakho from the inside out, wenziwa isidalwa esisha. Amen. Ngiyayivala-ke leyo parenthesis, sibuyele kuPetru. So-ke uthi uPetru uNkulunkulu akadunyiswe ngoba wazala kabusha ngokwesihawu sakhe. Into iZulu esingayivezi kahle la, iBhayibheli lesiZulu, ukuthi kugcizelelwa indawana engaphambi kokuzalwa kabusha ethi wasenza yena ukuba sizalwe kabusha. He caused us, abaphethe isingisi bazokubona lokho. He caused us to be born again. Okugcizelela into yokuthi indaba yokuzalwa kabusha into eyenziwa uNkulunkulu. Amen. Ubethe kuthina last week ku chapter ku verse 1 no 2, wasikhetha uNkulunkulu ngokwazi kwakhe phambili. Manje uthi uye owasenza ukuba sizalwe kabusha, asizenzanga thina. Akusinina eningikhethile kodwa yimina engikhethe nina, usho njalo uJesu. Akekho ngeza kimi unless ubaba emdonsa. He caused us to be born again. Mawuzelwe kabusha awuzange uzenze wena. Nokukholwa waba nakho akuqubukanga nje kuwena ngoba unenhliziyo ethambile kunabanye. Nawe wawufile ezonweni zakho njengabanye, umntwana wokulahlwa njengabo bonke abanye, kodwa uNkulunkulu wakwenza ukuba uzalwe kabusha, wakuvusa ekufeni. uNkulunkulu isidumba siyivusi sona. Amen. So-ke elezizulu aliyivezi kahle le, kodwa ikhona kwisiGreki uma uPetru ebhala, he caused us to be born again, uNkulunkulu. Uthi-ke wakwenza ngomusa wakhe, as if akukho obvious, ufuna ukugciviza ngempela, ba umuntu meshaya isigcivizo. Uyo wasikhetha, uyo wasenza sizalwe kabusha, futhi wakwenza lokho ngomusa wakhe, hayi ngoba kwakukhona into eyayinhle ngayo. Ngani? Hayi ngoba uNkulunkulu wapopola kwi-telescope ye-history, wabona ukuthi lo wayana uyoba nakho ukukholwa, ithi ngikhethe yena. Nalo hayi lo ngeke abe nakho, lo uzoba nakho, ithi ngikhethe bona. No, akazange asikhethe asenze sizalwe kabusha ngenxa yokubona anything kithina, ngomusa wakhe omkhulu. Leyo nto iqonda ukusitshela leyo nto. Ngomusa wakhe omkhulu uyo wasukela, uyo wasenza sazalwa kabusha ngoba esikhethile ngokwazi kwakhe phambili, bese kufika ikhathi wasenza-ke ukuba sixolelwe izono, siguqulwe ingaphakathi, okuyikona okuchazwa indaba yokuzalwa kabusha. Amen. So-ke simele ukumbonga ngalokho. uPetru usho njalo, simele ukumbonga uNkulunkulu ngaleyo nto nje iyodwa. Kodwa i-emphasis yakhe ekutheni simdumiselana uNkulunkulu iyadlula nje ekutheni usenze sazalwa kabusha, igxila ekutheni sezizelwe kabusha, sizalelwa emndenini onjani. Ayithi wonke umuntu mayezela uzalelwa kubazali, uzalelwe emndenini. Omunye kuyenzeka azalelwe ebukhosini, zalwe uPresident Trump, President Ramaphosa, zalwe kahle. Omunye azalwe umuntu azana nje azalwe yimina. Kodwa nami khona abawest kunami, kuyenzeka uzalwe ngempela ufuna ukusho njengoJobe uthi ngiyaliqalekisa usuku lokuzalwa kwami mawubuka nale ndoda nalo mama wakuzala. So-ke azalwa ngokufana, mazalwa ngokwenyama nje. Nala lokhu kuzalwa komoya, ukuzalwa kwesibili uPetru akhuluma ngakho, simele ukumbonga uNkulunkulu ngenxa ukuthi sizalelwa kwini mazalwa. Ilento ozoyibona manje uma iqhubeka. Uthi ku verse 3 mawuqhubeka nawo, owazala kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu, ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaJesu Kristu kwabafileyo. Sizalelwa kwithemba eliphilile.
ngingakalichazi ukuthi uzolibona masilichaza manje lelifa lethu esiligcinelwe emazulwini. Kodwa sizalelwe kwithemba. Besabantu abangenalo ithemba sisafile ezonweni zethu. Besabantu ababheke esihogweni uthi uPaul ningenaNkulunkulu ezweni. Naningenanto eningayithemba uNkulunkulu engasiyo uNkulunkulu wenu, ningamazi uNkulunkulu, nibheke kulahlweni. Kodwa manje njengoba senizelwe niyabantwana bakaNkulunkulu, nizalelwe ethembeni. And yithemba leli eliphilile, okuchaza ukuthi yithemba eli-active la empilweni zabazalwane. Khumbula ukhuluma nabantu abaseyinhluphekweni la. Uthi ninethemba elisebenzayo la ezibilini zenu, elisebenzayo la engqondweni naseyinhlizweni zenu, elenza nibehave ngendlela abantu abangayilindele kwakhona enhluphekweni. Nizalelwe kwithemba hayi elifile kodwa eliphilile, ngoba uJesu wavuka ethuneni uNkulunkulu wasinikeza ithemba ngaye uJesu. Now into engifuna ukisho nje la before ngilichaze leni ithemba, uma iBhayibheli likhuluma ngethemba alisebenzisa igama elithi ithemba ngalendlela thina silisebenzisa ngayo ukuchaza into ongazi noma izokwenzeka yini, kodwa nje uyathemba shame. iBhayibheli alikhuluma kanjalo malikhuluma ngethemba, likhuluma ngento esilindele ukuthi yenzeka, yekenzeke siyilindele futhi sinezathu eziphathekayo ukuthi yindaba siyilindele lento. It's a confident hope. I-confidence yokuthi kunezinto ezizokwenzeka esiyilindele. Yakhumbula amachaza ukukholwa kanjalo, kuthiwa ukukholwa ithemba ngezinto ezingabonakali. Ukuba nesiqiniseko ngezinto ezingakaphatheki. So ithemba lokukhulunywa ngayo la i-confidence nesiqiniseko, sizalelwe esiqinisekweni esenza kube noshintsho empilweni zethu ngezinto ezithize esoyichaza ke manje. Umzalwane umuntu wethemba. Umzalwane noma kunzima empilweni yakhe ngesikhathi samanje emhlabeni, umuntu onezinto abuka kuzona phambili, azethembile, ane confidence ngazo, ayilindele, ezenza aphile manje. It's a living hope. Amen. Siyabekezela enhluphekweni ngoba kunezinto esizibhekile. Siyaqinisela ebunzimeni ngoba kunezinto esizilindele. Kunjengomuntu olindi payday. Uyabekezela noma imthuki manager, ungabobekezela mothwe manje uya HR. Kodwa uyaqinisela. Uyaqinisela avuka eksena bekezela emsebenzini ngoba uthembe umhla ka25, umhla ka31 ukuthi izongena imali. Nathi sinethemba eliphilayo kanjalo elenza kube nendlela esenza ngayo manje ngoba sikunezinto esizithembile in the future. Amen. Manje sithembeni ke uthi ku verse 4. Sizalwe kuleli themba, verse 4, sibe nefa elingapheliyo, elingenasihla, elingabuniyo, enilondolozelwe ezulwini. Leli themba esinalo ithemba lokuthola ifa. Bese yalichaza ifa lethu ukuthi linjani. Asikhulume nje ngeconcept yefa masinyane. Ifa into oyithola kubaba wakho. So ukuzele isikhathi esiningi ma eseshona ashiyela izinto kuwena, lezi zinto anazo ziba yifa lakho ubaba. Sometimes siyabona ukuthi yayikhona indlela yokulithatha ifa ubaba engakafi. Ekhumbula indodana yolahleko, baba nginikeza ifa lamanje. Usaphila wahamba wayolibhubhudla waliqeda ifa lakhe. So ke ifa ingcebo kababa edluliselwa kuwena ngesikhathi esifanele. Silichaza kanjalo ifa. Ingcebo kababa izodluliselwa kuwena ngesikhathi esifanele ngokujwayelekile ubaba mayefa, kodwa sometimes ubaba uyakunikeza nje ngesikhathi esifanele ngokujaja kwakhe. Ifa lakho lelo. Manje beqeda usitshela ukuthi thina sezelwe okwesibili. Sinobaba basemhlabeni kodwa futhi sinobaba manje emazulwini osanda kuzala kabusha. Just like obaba basemhlabeni besinikeza amafa asemhlabeni, kodwa nobaba wethu osezulwini kunefa asibekele lona. Ingcebo obaba banazi imizi yabo, imali abanazi emhlabeni bazoyidlulisela kuthina mabefa noma ngesikhathi esifanele mabethanda ukusinika.
nobaba osezulwini ongafike yena kodwa kunesikhathi asimisile azodlulisela kuthina ingcebo yakhe. Sinefa ubaba asibekele lona njengoba kade sitshela ukuthi sizelwe kabusha. Uyalichaza ke ifa lethu ke manje. Ayikho into engithanda ukuyishumayela njengokuchaza izinto uNkulunkulu asibekele zona ezulwini. Ngakho ngibekezeleleke manje. Sinefa okokuqala elingapheliyo, imperishable. Ukuze makuthiwa asilethe ukudla masenze itafula lethu la bese sithi yophatha ama-imperishables. Ungaphathi isinkwa ngoba after 3 days isoba no green sibole. Phatha lokho okusethinini okungazukubola. Ngokwasemhlabeni siwe sithi akuzukubola noma kuzothatha isikhathi eside ukubola. Kodwa lela gama imperishable lisho into engazukuhamba iphelelwe isikhathi. Ayizukuphela lento le. Sinefa ezulwini elingafani namafa asemhlabeni. Awasemhlabeni amafa makuyizindlu ziyadilika, ziyacracker. Nezimali ziyaphela ngokwasemhlabeni. Noma imoto ziyaguga, ayikho into umuntu emhlabeni engakunika yona elasta forever. Zonke izinto zasemhlabeni ihambe ziphele. Kodwa thina sinefa kulo baba ozizele emazulwini elingapheliyo, imperishable. Izinto ayichazayo la for example, mase kufike leso sikhathi sokuthola lelifa, thina okokuqala uqobo lwethu siyobe sesabantu abangafi. Thina siyobe sesinemzimba engafi, sobe si-imperishable kwathina. Asibona abantu abayohamba bahambe banyamalale emazulwini ngoba sebeshonile. uNkulunkulu lo osinika lezo zinto ezimnandi ezibizwa ngefa, yena uqobo lwakhe uNkulunkulu ongafi futhi ongashintshi, ngeke ahamba athi hayi sengiyawushintsha umqondo ngiyaniphuca manje lezi zinto. Ngakho izinto ayosinika zona zizinto ezingasoze zaphela, thina ngeke siphele sishiye, noNkulunkulu ngeke ashintshe umqondo futhi ngeke aze afe singabe sisaba nazo lezi zinto. Lezi zinto uNkulunkulu asibekele zona emazulwini ubumnandi obungasoze baphela. Ubumnandi obungasoze baphela. Bonke obasemhlabeni ubumnandi bune time span. Asiqala nje ngeyakhi time span ukuthi wena uzofa wena, noma ubumnandi buqhubeka wena phela uzobushiya. Kodwa kabona ubumnandi buphela sometimes usakhona emhlabeni, kodwa ezulwini uNkulunkulu usithembisa izinto eingasoze zaphela. Uthi uDavide, ngiyathanda leli verse leli, Psalm 16 verse 11. Uyakungazisa indlela yokuphila. Uzonginambithisa indlela yokuphila. uNkulunkulu usazongizwisa lento yokuphila ukuthi iyini. What is real living? Uyakungazisa indlela yokuphila phambi kwakho, in your presence, kunenjabulo epheleleyo, fullness of joy. Ezasemhlabeni injabulo ziyashoda, ikhona mbijana shame, kuyazameka khona. Kodwa kuNkulunkulu kunenjabulo ephelele ngayo yonke indlela ongayicabanga injabulo, ama-pleasure amnandi ngayo yonke indlela ongacabanga ngayo izinto ezimnandi. Imnandi engqondweni, imnandi enhlizweni, imnandi emzimbeni, imnandi emphefumulweni, imnandi ngayo yonke indlela, imnandi olimini, kumnandi. Bese ethi intokozo yaphakade ingakwesokunene sakho. At your right hand are pleasures forevermore. Webazalwane, kusazoba mnandi. uNkulunkulu wasidala uyasazi ukuthi wasinikeza ama-taste buds anjani. Uyazi ukuthi yini emnandi emphefumulweni womuntu ngoba uyena owamdala umuntu wamnika lama-taste ukuthi u-enjoyane umuntu. Wezwa into engishoyo? uNkulunkulu wadesign umuntu wamenza wanezinto ayithandayo nayihalelayo nayi-enjoyayo umuntu. Uthi-ke kuleli verse usazosigiqabeza ngalezo zinto to the fullness of joy. Nama-pleasure ubumnandi obungasoze baphela, pleasures forevermore. uNkulunkulu asibekele wona emazulwini. Ulahle lo mqondo ukuthi ezulwini kuyabhora. Ilahle leyo nto leyo unbiblical. Ukuthi ezulwini kuhlala phezu kwefu
mhlambe inkonzo nenkonzo ibuyibhore la emhlabeni, mhlambe inkonzo engapheli uzohlabelela usenzo one way, kukhona ozoshumayela into engapheli. Ikhiphe lonto emqondweni wakho ngezulu. Noma singazi ukuthi uNkulunkulu usibekeleni, uthi ihla likaze libone nendleba ayikazizwe, akukaze kungene ngisho ku-imagination yomuntu lezinto uNkulunkulu asibekele zona emazweni. Yes, azazi, kodwa nakhe sikwaziyo zimnandi. Zimnandi forever. Asizukuhamba hambe siboreke. uNkulunkulu uyakwazi ukukushaya ngevariety, akushaye ngamazinga. Awuthanini amen. Akushaye ngamazinga angasoza kubhore for eternity. Angazi siyobe senzani bazo, kodwa I can imagine a lot of things. Ngiyafisa nje ukungena kwi-spaceship ke explore le inkanyezi engakaze ayibona. Mhlambe khona amanye ama-planets ngempela kwezinye indawo esiyohleze siwa discover nje one by one siwabona. uNkulunkulu yena uqobo lwakhe uyinto engenamkhawulo. Siyolokhu simfunda nje ephenyeka kancane kancane uNkulunkulu, ukuze mina makuthiwa wena njengo-anyanyisi ulokhu uphenya njalo mawuphenyeka uyangikhalisa, kodwa uNkulunkulu uyothi ephenyeka sijabule even more. Njalo uNkulunkulu elokhethi kancane inkazimulo yakhe forever and ever ezulwini indawo yobumnandi. Amen. Njabela u-anyanyisi noma uNkulunkulu. Uthi uPetru ke sinefa elingapheliyo bazalwane. Ungabofunda masinyane phezulu kwamagama anjalo, ngoba yiyo lento eqonde ukwenza ukwazi ukubekezela inhluphekweni zakho. Qinisela ngoba kunobumnandi uNkulunkulu akubekele bona. Sinefa elingapheliyo, uthi elingenasihla, okuchaza ukuthi aliqhutshwe nalutho, kuba igolide lalibuye liqhutshwe nezinto, namanje wasigqoka amaringi egolide aqhutshwe namanye amametal ahamba gqwale. Kodwa leli fe silibekele lona li-undefiled, aliqhutshwe nalutho, okuchaza ukuthi it is of the highest quality lento uNkulunkulu asibekele yona. Ubumnandi of the highest quality, ubumnandi esingakaze sibuzwe la emhlabeni. Thina sasidalelwe izinto zasezulwini esingakaze siyi-experience uNkulunkulu asibekele zona, oyothi mhla ungena kulento uze ukuthi na into engangiyidalelwe mina. Konke okunye kwakwamazwibela, na into yangempela siyoyi-experience emazulwini. Athi elingabuniyo, okuchaza ukuthi alifade, aliphelelwa ivalue, angeke uhambe ungabe usali-enjoya, kodwa kuzolokhu kukhanya nje engathi ilanga liphuma ekuseni lize ligqame esibhakabhakeni at midday. Impilo engunaphakade injalo, iyoya ngokuya ilokhu iba ngcono, ungazi kanjani, ngoba ibi-perfect kusukela ekuqaleni, kodwa i-perfection elokhu i-escalator. Chaza izinto manje nengqondo yomuntu engakwazi ukuyi-understanda. Uthi-ke enilondolozelwe ezulwini, lelifa silondolozelwe, ayikho ichance yokuthi lingasiphunyuka. Akekho ongasiphuca lona lelifa, uNkulunkulu ulilondolozile. Amen. Uzothi omunye yes yinhle lento echazwayo, kodwa ngazi kanjani ukuthi mina ngizokwazi ukubekezela ngize ngifike khona? What if ngiwa endleleni? Yawuzwa lo mbuzo? Yebo ifa lihle, yebo ifa ligciniwe emazulwini, kodwa mina ngizofika yini emazulwini? Ngibuthakathaka, nginezilinge ezibuye zingihlule. Sometimes angazi uma ngiwile noma ngiyobuye ngiphenduke yini. What if mina ngingakwazi ukufika kuleli ifa noma lona li-secure ifa lami? uNkulunkulu has got you covered nalapho. Uthi ku verse 5, nina nilondolozwa ngamandla kaNkulunkulu ngokukholwa, kube insindiso eyakwambulwa ngesikhathi sokugcina. Nilondolozelwe
insindiso ezokwambula ngesikhathi sokugcina. Nisindisiwe manje, khona insindiso uNkulunkulu anibekele yona, ilokukhazumuliswa kwenu, enisindisa kulomzimba, enisindisa kulomhlaba, enisindisa kulezono. Ukhuluma kahle hle ngokupheleliswa kwensindiso yethu, ukungena efeni lethu lokhu. Uthi ke silondolozwa ngamandla kaNkulunkulu ukuze singene kuleyo nto. Ngifuna ngizwisiseke manje. Abanye benu ngizoshintsha eningakaze eningayijwayela ukuyizwa la. uNkulunkulu usilondoloze ngawakhe amandla. Usilondolozela ukuthi singene ezulwini, kwifa asibekele lona. Sengathi uthi ungawari ngokuthi ifa ligciniwe kodwa wena kungenzeka ungafiki kulona. No chance ukuthi ifa lakho lingantshontshwa igebengu lithathwa uSathane. No chance ukuthi wena ungangafika kulona. Uyayizwa leyo nto? No chance ukuthi wena ungaphelela endleleni. No chance ukuthi wena kungenzeka uwe ugcina ungafikanga ezulwini. Alikho ithuba lokuthi leyo nto ingenzeka. Ngoba wena awugciniwe hawakhe amandla. Ulondolozwe ngakaNkulunkulu amandla, you are guarded, igama lisebenzisayo. Okuchaza to be kept safe. Yabona iSecurity maligaqile ligada into yayo, into ekuthiwa ligade la. Akekho ozoyithinta lento, kodwa mhlawumbe angalipatanisa umuntu iSecurity liqhamukele ngapha nangapha. Kodwa uNkulunkulu uzomthini. Wena ugadwe uNkulunkulu. Ukulondolozele insindiso le afuna ungene kuyona. Bani ngizwayo manje bazalwane. Uthe kokuqala usikhethile kuverse 1. Wathi uyena owasenza ukuba sizalwe kabusha, ukuze sibe nefa. Uthi ke manje uyena ozosigcina, uyena osilondolozile, uyena osivikelile sibanjwe amandla akhe ukuze singene kuleli ifa leli. Lento yaqalwa uyena emandulo, lento yenziwa uyena mase kufika ikhathi, lento izofezwa uyena ekugcineni. Owawuqala umsebenzi uzowufeza kuze kube usuku likaKristu. Lento esikuyona yensindiso ayikho nteke ngoba ayidependile kimina. Idepende kuNkulunkulu owayiqala, wayenza ngokungizala kabusha futhi ozoyigcina ngawakhe amandla. Insindiso ayipheli uma kade ikhona. Niyayikholwa leyo nto bazalwane? Uma siyikholwa leyo nto akufanele silisabe ikusasa. Ingakho uPaul ekwazi ukuthi Sathane jikijela ongakujikijela awuzame ndoda. Yini engasehlukanisa nothando likaNkulunkulu oluKristu? Ayibali izinto. Noma ukuhlukunyezwa, noma ukuhamba nqunu, noma ukufa, noma izinto ezikhona manje, noma izinto ezisazoba khona, noma yini enye. Ayikho into engaba namandla okusahlukanisa nothando likaNkulunkulu oluKristu Jesu. Sigcinwe ngamandla kaNkulunkulu. Angiqalanga mina indaba yensindiso wangisukela. Futhi uzoyigcina yena ngawakhe amandla uNkulunkulu wami lento yensindiso yami. Izilingo zizofika, ezinye sometimes izonkeqa, kodwa uNkulunkulu uzongivusa njalo, ngizongena ezulwini. Ngine guarantee ngoba uNkulunkulu usho njalo. Uthi njobe uqala umsebenzi enhlizweni yami, igama lami libhaliwe encwadini zokuphila zasezulwini, alisoze lacishwa. Nginendawo ebizwa mina emazulwini. Ayikho into uSathane angayenza ukungivimba manje. Ngoba wangivuka ngiginqika ngibheke khona. Amen. Sigciniwe bangcwele, limnandi leleqiniso. Yilento manje kufanele ukuthi eyimani ngiyakuzwa Petru makabongwe ngempela lo nkulunkulu. Makabongwe lo nkulunkulu. Azidlula kulento yesibili ke manje. Ngizoyikha masinyane yona. Ngoba ngifuna ukubalela nje izinto uPetru afuna
ube nazo. Njengoba sewuzwile ngalento le, uPetru ufuna ke ugcwala ithemba ke manje. Sitsheliwe ngethemba, inhloso yokusitshela ngethemba lethu ingoba ufuna ke silazi bese siyalibamba ngempela, silinambithe ngempela, silikhumbule, siphile kulona leli themba leli. Awukho omunye ukhiye bathandwa wokwazi ukubekezela masekunzima. Sometimes siyaduduzana thina, sizama kodwa ngeindlela ezisiza uhafu. Akuze ukuhleze kunje kusazoba ngcono. Kuyajwayeleka ntombi. Yeba khona amaqiniso akwehlango lingehliyo. Nakwabanye kuyenzeka lokhu bekezela qinisela. Yes, amaqiniso la kufanele asize, kodwa into enqoba lonke uhlobo lwenhlupheko eyenza umuntu angayibulali mayiseqakekile, eyenza umuntu avuke ekseni ubuso obukhanya, intokozo ibuye, yilento le uPetru asifundisa yona la. Ukuthi uNkulunkulu kunezinto asibekele zona emazulwini, asilangazelele, sibheke, sinambithe isekude. Ngiyathanda iqole lithi, sengiyabuza ubumnandi obuvela kuwe ekhaya, ngizongena masinyane. Kuba sengathi uNkulunkulu uyayithumela lezi zinto njengoba sibhalela, siqale sinambithe sisangala khona sokwazi ukubekezela. uJesu wabekezela ihlazo lesiphambano ngenxa yentokozo ayibekelwe ngalena. Likhuluma njalo izwi likaNkulunkulu. Njengoba eqinisela esiphambanweni nje ehlukunyezwa abantu, uqinisela ngoba ubuka ngale kwesiphambano, ubheke uSunday morning we-resurrection, no 40 days later we-ascension, nelanga yobuya ngalo lenkazimulo. Yingakho ekwazi ukubekezela Friday afternoon, mabe samkhwifela ngamathe bemshayelela ngeyipikile. Nathi sabantu abanjalo, sabantu bethemba kanjalo bathanda. Iba umuntu onjalo enhlizweni yakhe, iba umuntu ogoloze ngaleli themba uNkulunkulu akunikeze lona. Kuzogcina wena okholwa uNkulunkulu, akuzukugcina abantu noma bangenzani. Right. So kuyasibe nethemba, ngiyakubala lokho. Intokozo siyibonile. Ufuna sithokoze ngalo, kodwa futhi uyasitshela kuverse 6, buku verse 6. Enithokoza kakhulu ngakho, yonke into engichazela yona nithokoza kakhulu ngayo, noma nakuba manje nidatshukiswa izilingo ezinhlobonhlobo. Asibe nentokozo ngenxa leli themba, noma zikhona izilingo ezinhlobonhlobo ezisidabukisayo okwamanje. Athi ku verse 7, ukuze ubuqotho bokukholwa kwenu, ubuqotho igenuineness, ubuqotho bokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo, kufunyanwe kube ngokubonga nodumo nokutuseka mhla kwembulwa uJesu Kristu. Uthi inhlupheko ziyafika ngenhloso yokuthi ziveze ukuthi wena ukukholwa kwakho kugenuine, i-real deal ukukholwa kwakho, i-real McCoy. Awushayi ngefonkong yokukholwa. Ifonkong yokukholwa ile eqhuma masinyane, kodwa makuphuma ilanga bese iyasha lembewu. Thina bazalwane sinalokukholwa kwangempela okubekezelayo makudlule inhluphekweni. In fact kunentokozo even kuzona inhlupheko bese kuyavela ukuthi kuyinto yangempela. Uthi lokho okukholwa ke mase kudlule kulezo inhlupheko kuzoba udumo nokutuseka mhla kwembulwa uJesu nokubongwa. Iphutha abantu abajwayele ukulenza bathi lokhu yakubongwa nodumo nokutuseka ukubongwa kukaNkulunkulu, udumo lukaNkulunkulu nokutuswa kukaNkulunkulu. Cha, ukhuluma ngokubongwa kwethu la, ukhuluma ngodumo lwethu, ukhuluma ngokutuseka kwethu mhla uJesu ebuya, yilanga leglory kubazalwane lelo. Akabonakale siyakuba yikho. Yebo kwamanje sifana nabo, kodwa mhla ibonakaliswa siyofana naye uJesu. Abantu bayosibona ukuthi kahle kahle sobani okwangempela. Iyovela inkazimulo yethu, yilanga lokubongwa, lokupraiswa uNkulunkulu nabantu nezingilosi, ngisho amadimoni ayozivuma. Ilanga lokubongwa, ilanga lodumo, ilanga lokutuseka mhla uJesu embulwa. Asibekezele imbijana, sibekezele kwamanje. Uthi ku verse 8 ekhuluma ngoJesu, enimthanda ningambonanga, kuthi nakuba ningamboni manje kodwa nikholwa nguye. Funa simthanda uJesu
funa sikholwe uyena. Nithokoza ngentokozo engenakuchazwa ngamazwi netusekayo nayo le ntokozo again. Okwamanje siyabekezela kakavezwa uJesu. Kodwa siyamthanda singamboni kanjalo, asifani noPetro wambona ngamehlo. Thina siyakholwa yena singambonanga, futhi asifani noThomas owathi mangingaboni ngeke ngikholwe. Thina siyakholwa ngenxa lezwi likaNkulunkulu. Kuthi noma singamboni kodwa siyamthanda manje, sikholwa uyena, and siyathokoza ngenxa yomusa wokuzalwa kabusha nefa esilibekelwe emazulwini ngenxa yokuthanda uJesu. Sabantu abanjalo, abantu bethemba, abantu bokukholwa, abantu bothando olubheke kuNkulunkulu nokwabanye abantu, even though izinto zethu ingakafezakaliswa okwamanje. Athi kuverse 9, namukela umphumela wokukholwa kwenu okuyinsindiso yomphefumulo. Lokhu kukholwa enakho ningambonanga uJesu kunomphumela, umphumela wakho insindiso. Uyathola umqondo la ukuthi noma sinefa eligcinwe ezulwini nathi sigciniwe singalahleki, kodwa akusiyo lento yokuthi once saved always saved. Kune process in between yokugcinwa ekukholweni, yokugcinwa ekubekezeleni, yokugcinwa entokozweni, yokugcina othandweni, la in between ukuzalwa kabusha nokunikezwa ifa. Hayi ukuthi uyaphela nje la bese uqhamuka usuvumbuka efeni. Niyezwa leyo nto? Hayi ukuthi ufike usindiswe bese uphila njengedemoni bese uvumbuka usumntwana kaNkulunkulu mase kutholwa amafa. No. uNkulunkulu uyamsindisa umuntu amgcine ensindisweni, amgcine ekukholweni, amgcine ekubekezeleni until ilanga lokunikezwa kwakhe ifa. Oqale umsebenzi makuthiwa uyofeza, hayi ukuthi uyaskipha la ayofeza ngale, ufeza every day. Ingakho usezonweni usindiswe ngempela uyaphenduka, ngoba uNkulunkulu ubhizi ufeza umsebenzi ukwenza uphenduke. Ungaphenduki, something fishy. Mhlamba ukho kulento le. Abasindiswe ngempela uyababona kuyimanje bese kuyiprocess bawabavuke mabewa beya phambili beba ngcono until ilanga le perfection. Amen. So ke sikhuluma ngensindiso engalahleki, kodwa hayi ukuthi insindiso eyilicense yokona. Abantu bacabanga kanjalo abanye. Bacabanga ukuthi uphakamisa isandla, usho umthandazo, usho umlolozelo thizeni, ubuyele ezonweni zakho, uright ngale. Sure. Angithi ngasiphakamisa isandla, angithi ngabhabhadiswa, manje nifunani kanti? No. Lento siyamkele ukuphila. Iyabonakala manje. Washo njalo umuntu, wathi umuntu mayekubuza ukuthi wazi kanjani ukuthi wazalwa egatsheni. Ungabothi wozala kukhombisa i-birth certificate. Mhlamba unayo ngiyasali isimo egatsheni. Mhlambe nepasa lekho. Wathi usho ukuthini ukuthi ngazi kanjani ukuthi ngizelwe, ungiboni ukuthi ngikhona manje. Nensindiso injalo mayekubuza umuntu wazi kanjani ukuthi uzelwe kabusha wena. Awuthi ngabhabhadiswa ngaphakamisa isandla ngenzani. Uthi ngibuke manje. Ngilwa nezono. Ngiphenduke ezonweni, ngikhule enkosini, ngibuke manje bese uyabona ukuthi I'm alive. Ngakho ngazalwa. Verse 10. Mayelana nalensindiso ke abaprofeti bafunisisa becwaningisisa ngomusa okwaprofetha ngawo ebeniza kuwenzelwa wona. OIsaya bayikhomba inceke kaJehova eyoba inhlawulo yezono, ngemvimbo yayo siyophiliswa, yayithwala izifo zethu, yahlatshwa ngenxa yethu. Kodwa babengazi kahle oIsaya ukuthi ubani lo, inini la, iyokwenza kanjani lento. Uthi bafunisisa becwaningisisa ngomusa okwaprofethwa ngawo ebeniza kwenzelwa wona, baphenyisisa ukuthi yisiphi lesikhathi futhi sinjani leso sikhathi esasikhonjwa umoya kaKristu owayekubo, efakaza ngaphambilini ngenhlupheko kaKristu nangenkazimulo ezakuyilandela. Uyayibona isequence, inhlupheko, inkazimulo. Inhlupheko, inkazimulo. Mawuseyinhluphekweni noKristu uzokhazimuliswa naye. Bekezela inhluphekweni ngoba ikhona inkazimulo. Bekezela ngoFriday
ngoba uyeza usandile. Amen. Uthi kuverse 12 bambulela ukuthi lokho ababekwenza babangazenzeli nje bona kodwa kwakuqondene nani njengokuba bakhuluma ngalezo zinto. Izinto ababeprofetha kwakungazona ezabo. Isikhathi asingakafiki, isikhathi sasiqondene nalabo Petra ababhalela nathi manje esiphila after ukufika kukaJesu. Uthi nani esenizizwa ngabashumela ivangeli kini ngomoya engcwele othunywe evele ezulwini, lezo zinto ingelosi elangazelela ukuyibona. uPetru mayishela ukuthi nezingelosi ziyafuna ukuyibona lezi zinto nabaprofethi babeyifuna, indlela yakhe ukuthi uyabazalwana lento eniyiphethe iyamangalisa lento le. This is the best thing in the world, lento esikuyona yensindiso. Ngisho abaprofethi babeyifuna endulo, befuna ukuyazi nezingelosi ezulwini zifuna lento, zifuna ukunderstand lento eyenzakalayo, iyona research yoGabriel le. Lento thina si-experienceayo iyona project enkulu kaNkulunkulu ukusindiswa kwabantu abayizoni abagcine emhlabeni azayobanikeza ifa elingunaphakade emazulwini. Isona spectacle somhlaba wonke se-universe yonke le kubhekwe lento eyenzeka kuthina. Ungayishiyi lento uhamba uyofuna imali yasemhlabeni. Ungayishiyi lento ngisho ingilosi ezi-interested kuyona ngoba ufuna nje ukwamukelwa abangane esikoleni, ufuna ukuthandwa abantu emphakathini nasemsebenzini. Bekezela noma abantu bengakufuni ngoba ukhethwe uNkulunkulu wena, ugcinwe uNkulunkulu wena, uzalwe uNkulunkulu wena, kunefu uNkulunkulu akubekele lona. If elimangalise abaprofethi abafuna ukulazi, ingilosi ezifuna ukulandastanda, hlala kulento. This is the real deal. Bekezela, inomvuzo omuhle lento esikuyona, inefa elingunaphakade. Amen. Asithandazeni.